lo mhlabeleli uthi phaya eGolgotha kwavuleka indlela. Nikhona abathandekayo, ngamanye amagama uma kuthiwa kwavuleka indlela uzokhumbula ukuthi uJesu ngelinye ilanga ephakathi kwabafundi efundisa ibandla uthi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Ngamanye amagama uthi uJesu akekho zakimi, akekho yebaba ngaphandle kwami. Ngezinye indlela umethi yena ngiyindlela neqiniso nokuphila. Nikhona abathandekayo, usuke esithatha uJesu esimeka kwileveli lakhona esivezela ukuthi there is no way without him. Makuthiwa kwavuleka indlela eGolgotha, ngamanye amagama uJesu waba yindlela. Ngiyabona ngelinye ilanga izazi zibuka indlela ziyibuka phezulu, washo ukuthi uJesu sefikile. Yena uyaveza ukuthi yena himself uyindlela nobomi, noma bebeyibheka phezulu kodwa indlela yehla yasemhlabeni yahanjwa. Ingakho uJesu mina ngiyindlela nobomi nokuphila. Awusanibonani bazalwane? Umethi indlela nobomi nokuphila. Ngamanye amagama uJesu uphuma la kuleli vesi umekhuluma lento ethi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Uveza lento ukuthi zikhona indlela eyikhona kodwa eGolgotha khona yavulwa. And le ndlela yavulwa eGolgotha ayifani nezinye indlela, kodwa le ndlela yahambile ngoba kunegazi elachitheka, kunegazi elachitheka esiphambanweni. Uma lichitheka leli gazi lalingafani namanye, kodwa kwakuyigazi elalizothetha icala, lalizosho ukuthi icala lakho lasuliwe. Ngamanye amagama lokubona kodwa icala lakho lithi iBhayibheli it is finished, athi kugqithiwe. Akusekho ukulahwa kulaba bakuKristu Jesu, akunandaba wabazalwane